Sanibonani balingani mabhungu namatshitshi. Igama lami nginguSpooky N isiZulu. Namhlanje sisacubungula sihlaziye umdlalo wethu. Igama lalomdlalo libizwa ngokuthi untombazi. Lo mdlalo owebanga le-11 ubhalwe nguDladla A.H. Kulokhu esesikufundile siyabona ukuthi umdlali noma umlingiswa onguzwide uvezwe njengomuntu ongakwazi ukuzimela. Sibona ethathelwa ngunina wakhe untombazi izinqumo okufanele azilandele. Untombazi nguyena nkombandlela, uzwide nje uyalandela. Masiqhubekeni nokufunda. Sizoqala lapho sigcine khona. Uzwide, sivule abakaki, ebeka phansi ukhanjana elwesula umlomo, sivale abakaki. Wewu kwathi damu, igama laleli govu eselaphela amazinyo elingudingiswayo nalomdlwane wakhe ongushaka liyangithukuthelisa. Kepha pho mame, wena ubona ugebhezi lukabani? Lamazwi kaZwide amveza njengomdlali owedelelayo. Ngubani nje ongathi enkosini ephethe isizwe esikhulu kangaka, ephethe nengamele amanye amakhosi, abese ethi leyo nkosi iligovu? Ngubani futhi ongathi enkosini yamaZulu inkosi uShaka, leyo nkosi leyo ingumdlwane? Cha, akedeleli uZwide uqhuba intwala ngesagila. Siyaqhubeka-ke nokufunda. Untombazi, kakho omunye ngaphandle kukaMatiwane. Uzwide, sivule abakaki, emva kwesikhashana ethule, sivale abakaki. Yebo langakazi, mame ngiyezwa. Kepha untombazi, we awuzweke uZwide. Kepha wanike manje. Yini inkinga manje kulokho? Kungabe usungenwa ngamanzi emadolweni yini? Uzwide, cha mame, kangigebhezeli, nawe mbala uyakwazi lokho. Into nje nansi inkinga yami. Inselele yelama isizathu. Pho sizathu sini thina esingalamanisa ngaso ukuhlasela uMatiwane lapho udingiswayo esefuna incazelo yokuzala leso senzo? Khumbula phela mame ukuthi ekwahlulweni kwami kulempi yokugcina nguye udingiswayo wabeka umbandela wokuthi ngingelokothe ngihlasele esinye isizwe ngaphandle kwemvume yakhe.
ngoba lokho kungadala inqushunqushu nokuchitheka kwegazi embusweni wakhe woxolo. Ngethembisa ukukhothamela ngihloniphe lowo mbandela. Sizokuma kancane kulokhu esiqeda ukukufunda. Khona manje sibona umbhali esebenzisa isu lokujeqeza emuva. Sibone ngani ukuthi umbhali usebenzise isu lokujeqeza emuva? Sibone ngokuthi umbhali asebenzise leli gama elithi khumbula. Kuzoya ngesimo ke. Kungenzeka ngesinye isikhathi umbhali athi ngiyakukhumbuza. Kungenzeka ngesinye isikhathi umbhali athi ngakukhumbuza. Kungenzeka ngesinye isikhathi umbhali athi ukhumbula. Ngakho ke uma ngabe sibona lelo gama elithinta ukuthi khumbula, kufanele sazi ukuthi umbhali usebenzise isu lokujeqeza emuva. Ake siphinde sibone ukuvezwa komlingiswa oyingonyama udingiswayo. Lo mlingiswa uvezwa yinkosi uZwide. Inkosi uZwide ithi lo mlingiswa uthanda ukuthi kube noxolo embusweni wakhe. Kusho ukuthini lokhu? Kusho ukuthi abalingiswa bayavezwa ngabanye abalingiswa. Bese ke sakha isithombe emakhanda ethu ngoba sitshelwe ngabanye abalingiswa ukuthi lo mlingiswa noma lo mdlali ungumuntu onjani. Ake siphinde sibhekisise umehluko phakathi kwezenzo zendlovukazi uNtombazi neNgonyama udingiswayo. Kungani sibaqhathanisa? Yingoba bobabili baphethe imibuso emibili eyahlukene. Indlovukazi ingamele umbuso wakwaNdwandwe. uZwide lo ubusa kuphela ngegama. Kanti iNgonyama udingiswayo ingamele umbuso wakwaMthethwa. Okungumehluko phakathi kwezenzo zabo ukuthi indlovukazi uNtombazi iyaluthanda uthuthuva, uchuku nokuchitheka kwegazi, kanti iNgonyama udingiswayo iyijuba loxolo nothando. Siqhubeke nokufunda. uNtombazi, lalela mfana kalanga, ukuphatha umbuso akugudu lona elikwenza ubone kaluvindi ucabange kafushane. Umbuso ufuna iso elide nelibukhali, elibuka ngankalo ekudeni ngazonke ngesikhashana esincane nje. Lami iso selithathe landizela kude, lawela imifula leqa amathafa nezintaba, laye lalifumana ikhambi lakho konke lokhu. Kuwo umbuso kaMatiwane ngifumane leli khambi lokwelapha lelo thumba elingafufusa lesizathu.
ukuze lingavuthwa libhoboke. Uzwide, ngilalele mame, khambilini lelo. Untombazi, nanti-ke ikhambi. Ngenkathi udingiswayo ehlasela uMatiwane, uMatiwane wakhoselisa imihlambi yezinkomo zakhe nemfuyo yonkana yakhe kumthimkhulu kaBhungane wakwaHadebe esizweni samaHlubi. Manje njengoba esethelile nje uMatiwane kudingiswayo ngaphandle kokuchitheka kwegazi, yena uMatiwane uzimisele ukuhlasela umthimkhulu ngoba umthimkhulu usenqaba neziqikili zikaMatiwane. Ukwenqaba kwakhe kwencike ekutheni wethembele kudingiswayo owabe ekhoseliswe nguBhungane ngenkathi uyise uJobe efuna ukubabulala. Uma-ke wena uhlasela uMatiwane lapho ebuza udingiswayo uyomchazela ngokuthi ubuvikela omakhelwane bakho amaHlubi kuMatiwane obesefuna izinkomo zakhe ngendlovu yangena. Phela futhi uyakumchazela udingiswayo ukuthi lezi nkomo uMatiwane bekufanele ezinye aziqembulele yena udingiswayo akhonze ngazo. Ake sime kancane. Ake sibheke indlela umlingiswa noma umdlali oyindlovukazi untombazi ukuthi uvezwe kanjani. Bese sishilo eqaleni ukuthi untombazi ungummeleli, iqhawekazi lalomdlalo. Untombazi uvezwe njengomthakathi. Untombazi uvezwe njengendlovukazi eyedelelayo. Ubiza inkosi neNgonyama ephethe zonke izizwe nezizwana ngegama. Uma ngabe ekhuluma ngeNgonyama udingiswayo uyibiza ngegama. Angisho umuntu okuphethe, kungaba uthishanhloko, kungaba uthisha okufundisayo, awumbizi ngegama. Ngisho noma ngabe umbona ngathi unguntanga yakho, uhlonipha isikhundla sakhe. Bese-ke umbiza ngokuthi thisha. Siyabonga. Mfundi, ngenkathi ubukela le video, phinda ufunde amanothi. Sizochaza kancane ngoyise weNgonyama udingiswayo owayeyinkosi uJobe. Uzwide, wewu uliqophile langakazi ibhaxa lesizathu. Kukhanya ba kuhle konyezi wamagceke asemthonjaneni. Okusho ukuthi isingaphisela mame.
untombazi izophisela, kodwa ake unginike ithuba lokuba ngizuze izicwiyo zakhe uMatiwane ukuze atheneke amandla. Uyaqamba, uyayikhankasisa, usenqobekile isibili. Uzwide, kulungile mame, kodwa yiqili leli uthi uyokulinqoba. Untombazi, izinhloli zami zifinyelela noma kulaphi. Ngisaphicwa yibo nje odingiswayo noShaka kuphela, kodwa sengilitholile isu likadingiswayo, noma ngingeze ngaleneka manje ngoba lingahatshulwa umoya limthimulise avuleke amehlo exwaye. Uzwide, lala kahle mame Langakazi. Impi izobe ivivinya mina ngiyolindela izwi namakhambi nezintelezi kuwe. Kambe ngingakalibali nje umame uNowawa uyazi nje ngalomkhankaso. Khumbula phela ukuthi wabe engathandi kuhlaselwe. Uzwa ngendaba, wahlubula wanqunu phambi kwamabutho ukuze impi ingaphumi. Bala ayiphumanga. Untombazi akazutshelwa, uyokwazi impi isibuya khona. Phela lokhu okunguNowawa kunenhliziywana ethambile. Nokho kwasizwa ngoba Jesus, nokho kwasiza ngoba uzwa ngendaba uselwa ngakumandwandwe. Uzwide, kulungile ke mame, sivule abakaki aphume sivale abakaki. Untombazi, izivunguvungu sezinqobile isibili. Awuzwa ke, ngizowanqofoza amakhanjana wonke lamakhosana. Izizukulwane ziyosala ziqoqa zinikezelana umlando omkhulu wamandla kaNtombazi nelawu lakhe iLangakazi, indlovukazi yakwaNdwandwe kanye nendodana yakhe Uzwide. Kalanga, kunjalo-ke, yebo kunjalo isibili. Siyaphela isigcawu sokuqala. Qaphela-ke mfundi, abadlali noma abalingiswa kufanele ubagagule ngamagama abo. Kodwa nanoma kunjalo sizoxolela uma ngabe ungeke wamkhumbula uNowawa ongumame naye owayekade endele enkosini uLanga ongubaba wenkosi Uzwide. Siphinde salibona isu lokujeqeza emuva. Sizwa inkosi Uzwide ikhumbuza unina ukuthi umame uNowawa wakhumula wanqunu ngenkathi kuyohlasela uzwa ngendaba. Siyaphela lapha okwanamuhla. Siyathemba uhlomulile. Siyabonga kakhulu. Ungakhohlwa ukusubscribe.